Uqhubeka kahle ekhanda lakho. Wena. Awazi ukuthi yabona uthi akulungile ukuvusa indoda ilele. Uyindoda kabana ubheja lofana lo qamthi indoda. Ngazi amadoda mina Bra Steve. Lalela la wena ngosiko okuthiwa okwathemba okwami okusho ukuthi nawe umfazi wami. Ujwayela kahle Bra Steve, yabona ujwayela kahle. Awubheke nje, akwazi nokuqoqa. Amashesha agcwele yonke indawo. Impahla zami lezi wena kathi awusile yini ekhanda. Bra Steve. Bazothina omakhani bebefika la endlini bathola ulele ulengisa amadolo phe kwasofa. Bazobona nawe uyebona ilebuli. Ngikhatha lokho akebona. Bra Steve. Akukhona emadadeni noma osizweni. Nginayilisise kahle. Kusembilo la Bra Steve. Kusemasaba busini. Akulalwa kosofa. Ungizwa kahle? Okay. Ngoba ngiyabona ufuna ngilale kosofa bakho, ngiyolala phezulu kwekhabethe. Bra Steve. Kitchen kabantu. Kitchen kabantu Bra Steve. Okay, awufuni ngilale kitchen, ngiyolala noba 4 ukuthemba. Empetheni kabantu Bra Steve. Wena. Empetheni kabantu. Wena, wathana. Ngimoshela isikhathi ngawe. Wena. Yazi umfowethu akanamfazi, Lento ehlaza le. Awuthi ngilalele. Lele. You know what's Gogo? Never mind. Uyabona. Yabona uhlane ifika namthwala. Uthenga ushukela ilanga elilodwa usekho. Engasasho Buthemba yazi nangale ugogo uvuke ekseni uyothenga iphepha. Uyabuya manje ushama aerobics 1 2 1 angikwazi ukuhlala. Wini. Ngenzeka ukuthi mhlambe khona ushukela wasiphathela wena mawubuye igama lakhe. Okay Buthemba yazini ukube ngangazi ngizomane ngibuye nomoba ngizenzele ushukela wami straight. Ay. Athi telisi. So awusho. Wenza balanda wena noBhongo. Buthemba ubuziswa yini kwenze njani? No indaba ngibona uBhongo indlela akubuka ngawo ngathi uthi wini come duse. uBhongo yabo uBhongo akayona itype yami yabona nje uyangibora ngiyabona. Oh yeah. Uyalizwa nje negama lakhe Bhongo. Oh yeah. Mina ngihamba nabantu abasheshayo. Oh yeah. Kodwa akasho kanjalo. Hey. Uzalithini sidana usedlalela amaZulu FC? Hayi ikho ke lela. Hey. Hayibo. Ngoba uBhongo nje lo. Hey. Ngoba uBhongo nje lo. 25,000 rand. Hey, ubuntu uzoceba ngale nyoni le. Hayi. Yebo. Wa. Bhongo ngiyazi ukuthi wena. Wase kanjani? Hayi nguphenduleke lo mbuzo. Wenzani vele lapha?
Ngoba phela ngabe uwashe inwele lapha na kusikwenza nobo ukugeza izitsha lona. Bonga ugogo usageza. Manje ngilate nafuna ngeke interview. Hawu, wewini. Yazi kunento kade ngiyicabanga lana. Ima, ubucabanga? Wena ubucabanga? Awukanti ukucabanga shame. Akusempeleni akukona umcabango iphupho. Mayelana nalanto yethu akhumbula. Bonga. Lalela. Mawukuthi ukhuluma lento enza kizona. Ngicela umane ukhohlwe yona. Ngangidakelwe mina ngazi usingenzani. Hayi, ungasabi. Angisho nami ngangidakiwe, nawe udakiwe. Senza into abantu abadakiwe. Konke nje into edakiwe. Bonga lalela. Into enzeke phakathi kwami nawe iphela la. Yazi? Futhi angifuni ukuthi uyitshele umuntu lento. Siyazwana? Imake wena. Ngeke okay. But kunento bengifuna ukunika yona. Bonga angifuni lutho lwakho yazi angifuni lutho lwakho lento enzeke phakathi kwami nawe iphelile yazi ayi ungatsheli umuntu ngilate ke futhi akunaso isikhathi sokudlala Yabona hayi kuyaceba la elenyoni yangicebisa man 25,000 rand ha ngitshela Bakriza mnumzane cela iphepha la gogo ingani usuyalifuna futhi kanti likabani nantombi enje hayibo iphepha lami belingithenge ngemali yami ingani uthi angilifunde nje gogo hayi gogo Phela ngizobuyisela manje gogo man hayibo lalela afro keep iphepha lami sikhathela amasafa wengane yakwethu kuthi iphepha lami Bakriza hawu bongo awukaqedi namanje nalo wafunda phiyasa inhlamba yami yonakala phela manje yini kodwa ngawo Ngiyaqeda gogo. hayi yazi Akuboni futhi ukuthi ungaphuma umoya la ihlangene nje kahle. angifunde ebheda bongo Yini ufuna ukupheka ujeqe gogo? nje kokunuka yenza amasconds manje Ujeqe nje lokwafika nje lana ukwazi uzusiphekela ujeqe. mongibheka nje ngujeqe mina okay Gogo. Wathi yazi mina phela ngakhula ngidla ujeqe bothi mangabuthola la isikhathi. wakhulela khona enyanyada hayi la Bokos mngani wami awu uyabonga ingonya awuzenga la mngani iza ngapha beka phansi yini ngawe wena Steve ndodenenye kodwa kuphathi wafaqapha kendodenye nje ungasabi awuphenduke mngani wami hey yabona bongo yabona mengikubuka mina ngibone yabona labafana laba abamodela yabona abavela ku TV bafica beshaya lezi bethi yabo bephenduka bethi yabo behlinile bethe yabo leyo yabona ke nawe bongo chef kasho incebe yakho embalo masoyiphema ibe yabo Ucathi ngalokho. ngaba ngikuthi imali ungani musu udlala oBreast TV ibona phi modela kuwena wena uyibona umodela phi lalela ngwana waza ngokuxhumanisa nabantu bakhona wasithatha into zakho ngampela akuxhumanisa Hello. Bengicela ukukhuluma nomseshi ukhawule. Hawu, wena womthetho, awumakhelwane njani ba? Ukhuluma noBreast Steve la. Yebo, bengifuna ukutshela baba ukuthi lo muntu owantshontsha inkomo ngalenkandla ukhona ngimbambile ukhona la edosi. Ayikhuleka ngo25,000 baba uzothi masufika ngala sulungise. Izombamba nje lokho imdlalisa amakhadi. Anoma kanjani baba? Phuthuma nje khona manje. Wena umthetho. Hayi akusetshenzwe baba ibanjwe igebenga ibanjwe zonke. Hayi. Okay baba. Asengobona ngawe. Bakriza. yini ngawe Hamba kanjani gogo? hayibo ngiyabona nje ngiyabona nje Yasemahle amafruit akho gogo. ngiyabona ungahle Gogo, awukazi umbona ubhongo. kodwa bengizombona ngibona ubhongo mina kanti nguwena mina ngixakweni ngobhongo Hayi gogo, phela ubhongo uyazi ukuthi impintshi yami gogo. Uyazi ukuthi impintshi yami ubhongo mina nayo isihlanganisa izinto ezihlakaniphile gogo, uyabona? kodwa ngitshela ngoba ubhongo umazizulu njengakwaseni impintsha nje senimpintsha nje nobhongo yini Gogo, into ofanele uyazi. Yabona thina amadoda. Kusatha nje 2 hours ukwazana. Hayi futhi 2 hours mkhulu 2 minutes. Awusesiyazana. Gogo khuleka. Othi ngimbheke mhlawumbe ngizomthola. Othi ngimemeze. Hey Bhongo! wow
Gogo! Hayibo, akhona ehlanzeni lana. Yini wamhlola? Akumenyezo ke nje la edolobheni. Isesilungwini lana. Unyeka phansi. Gogo, ungazodlala ubuyi noThemba. Uyabona la? Bafuna ukumemeza. Umemeza into oyithandayo. Yonke into umemeza ushayisa ubheke phezulu. Uyazi ukuthi uyavuma manje. Hayi ngiyakutshela gogo. Uyahema. Lalela, funda indaba yasesilungwini umuntu osemakhaya. Akukhulunywa kanje lana. Gogo le iNew South Africa entsha le gogo yazi. Wenza gogo lishiyas. Sisi lapho Bathini mngani wami? Funda utshani. Uyasebenza ngale? Ya. Akubona nje ubusebenza shisa kanje ilanga ukuthi zame ngojuice mngani wami. Ufuna Shayine ngojuice. Apha lona bongo. Siphuma kude nawe uyazi nawe. Yabona manje ngishabaleze to 100%. Yayibona lezi? Umika lethe awulethe into ngiphuze. Khule. Awona nje futhi wona bongo. Ngendlela ezwana ngayo fanele uphuze nangeglass kuze kubonakala ukuthi hayi uyinsizwa ngempela. Hayi gcwalisa. Ungasabi. Ubale ukuthi ithengwa nje manje ihlala ikhona. Imnjani? Yaphuzela. Hayi phela busuku ijaha sawuxoxa ngale. Gogo. Hayi gogo sekubona khona manje. Hayi. Asabe mngani wami. Yini ufuna ndubo ngiyise eminyaka. Khule. Lazi bongo mngani wami. Bengathanda ukuthi lento ngisheshe ngisho manje kodwa angizokutshela. Yabona sithi ngafika la bongo. Kayazi le ndawo. Wena kuphela umuntu engimaziyo ukuthi ngaxoxa naye yabona. Kodwa ngumngani wami. Ngisho umfowethu uThemba ayikho into engikhuluma naye. Uqiniseka manje. Yayibona into engishoyo. Manje mngani wami awungitshele. Wazi ngeenkomo. Sengisho inkomo nje oJamlude. Kanjani athi mina uyazi ngibuye empangeni kazi yonke into ehlangene nenkomo iphi into ofuna ukuyazi. Hayi ngiyazi bongo ukuthi ubuye empangeni inkomo kusengisho ukuthi unayo indlela nje ukuthi uyithole. Ya nginazo nginesibaya sama ngifuna inkomo futhi ngiyakwazi ukukhuluma nabantu bangifakele inkomo ngiyithole nje kalula into oyifunayo. Awuphinde leyo ndawo usho ukuthi ibhongo nje mawuyifuna unayo indlela ethile nje yokuyithola. Ya nginayo uyayifuna Usho kanje bongo. Uyakwazi ukuyithola? ya ngiyathola. Hayi ngiyabuya mngani wami. Hawe. Hey gogo. Kunje la? Awu gogo. Lalela. Awu. Ikhekhe nje lodwa nje gogo. Uyazi ukuthi abantu bezogcina sephilonke. Ungasekho khekekela nje. Mnani gogo. Uyazi into ezongisiza nje ukuthi ungibisele ubhongo. Ngimthuma esitolo ayongithengela izinto zokwenza amanye amakhekhe ngoba lamakhekhe engathi azophilisa nje njengensipho. Gogo. Lalela. Ngizokuyela mina sitolo. Ubhongo ngicela ungamthumi gogo. Ngikhona mina ngizokuyela. Awusafuna ukuthi ubhongo ngimthuma esitolo. Hayi gogo lalela wena nje khululeka. Lethi imali ngizama ngokuthengela mina ngizoshesha gogo. Khululeka. Lalela, ushintsho wami le nje. Okay. Manje ufuna bangaki ke gogo? Ufuna Ngithengele ungithengele uAlshuni. Hayi Alshoni. Angisho. Angisho Alshuni. Naam. Kashukela. Bese kuba ubisi. Aha. Bese kuba ibhotolo. Ungakhohlwa Oh, ukuthi okay. ngithe ushukele kube uAlshuni. Lokuncanyana gogo Yeah, ngiyabona. isampuli. Gogo yazini awunandaba noma sengisase ngibamba amaluzi awu2 Lexington. Ngemali kaSihayi. Okay, gogo ngiyabuya khona manje. Yezo gogo ngizoshesha khona manje. Yes, hello. Bengicela ukukhuluma nomseshu Khawula. Baba uyangilimaza baba. Uyangilimaza ngempela. Kade ngimbambile lo muntu ukhona la. Isikhathi khohlwa baba soyikhuluma lento basufika manje. Phuthumani baba. Ukhona. Lo ngumzibazisa nje sihle naye la sibuka. Inkosi yami Phuthuma nje khona manje. Hayi ngiyabonga. Angizobona ngawe. Hayi akusetshenzwe baba. Bye-bye. Wonke le. Oh Chris. Ayike. Kade ngakutshela ukuthi hlukana nokungibiza ngoma Chris. Mina ngangodadewenu lo mncane futhi. Angifunda ngidlula Hayi. Hey, wena futhi lo Chrisana. Qobo sangibonini. UAbigail kubheka lona. Wena noAbigail inhlanganiso yini nalokho? Phela wena yazi mangikubuka nje ngibheka la kuphuze chemist. Wazi Abigail.
hayi kuyamangalisa. Olana yingo King Kong Hey, ipintombi. lalela webhongo. Yabona mina ngalezi khathi ngangirong. Yabona nje uma ngangithuma ngidlula nje. Kuhlabe kulova. Yes, ngezwe lo mlungu wami engixoxela ethi wakwaucula uzamazama kancane. Iqiniso ngempela. Ithi ngangicula ngizama ngangicula nje blind futhi. Manje neke kwasuke kunakala yabona isimo kwabheda nabakhapheyana ngabheda. Ngase ngeye ngathi ngiyawa nje. Kodwa kona umculo wawuyingxenye yempilo yami ngekhathi zami. Awushaya ibe lodwa phela inotha. Ishaya ini futhi manje? Ingoma nje yodwa ngifuna ukuza nje Kodwa bongo uqondeni ngami ngempela ufuna ukungizwisa ubuhlungu yini? Cha ngifuna ukuzwa nje Yazi uyishaya. uthola uvuka usingo linjani? Awume kancane. Rosie my girl masithandane sibe moya munye. Today, I'm fixing my future. If you start my savings and investment plans with Old Mutual today, my future will be smoother than Dad's dance moves. So you visit the Old Mutual Education Tools website to see how much money you need to send me to big school, and I'll get gold stars to make you proud. Njengesingelosi. Uyabona ungazobhimba la. Yazi bengicabanga ngikho athi uyazi angakhohle ukuxoxela nami nginelinye ikhono lemfiliji. Uzobe ngicabanga ukuthi mangabe kuhlangana wena uthatha kwakho nami ngihlaniswa bese zama usikhiphe noma ilikhodo nje. Mina nawe nemfiliji sihlangana phi ngempela? Yini engayenza ngawe Bhongo nemfiliji yakho? Ngoba phela wena umuntu ohlangene naye uBra Steve. Qhubekani noBra Steve ngale mixed masala yini niyenzayo kodwa kona ozwa kahle. Bongo. Hey, uplo 25,000, Bongo. Hey, angabale kanjani lo muntu? Bongo. Ish. Hey, Winzo. Kwenzenjani Bra Steve waphithizela nje? Hayi, bheka nje ukuthi ku right. Awukazi umbona uBongo? Hayi ngiyafika manje ngiphuma ku-interview kodwa ngineshow ukuthi akekho lapha ekhabetheni futhi akekho nale free. Hayi. Uyazi nawe maWinzo ukuthi imali mayilahlekile ubheka ngisho emakhabetheni nemoto mayitshontshiwe ubheka nangaphansi kwama yabo yonke indawo yabo lalela uzobona khona manje. Bra Steve, right. Hayi ngisho ngirasha. Gogo phela nami ukuthi siwesidlale naye uSteve dlala Kodwa amaphela. ngiqinisile. Ngithi uyabona le ndaba yakho noSteve. Ngimfungo babe ezona umuntu kaphathi ngombheka. Nathi sengaphathi. Yini ngempela? Gogo, hey, yabe. Ukhala nyonini la kunini? Hayi ngabe ubheka ubhoke ibhongosi. Ukuthini? Asambe uqedela igame mngani wami. Asambe uqedela Yabona amakhazi. ngiyomhlula manje. Uyarobha Sihamba, No, Gogo. uyarobha. Ukuba udlala kahle ngabe ngiyakwazi. Isodoma neGomora. Hayi sakubona. Awu, sayitsheni. Hayi ngenani ba. Hayi sajabula madoda mefika nina. Futhi hayi umthetho uzogcinwa. Unjani ke sayitsheni? Hayi siyaphila abantu professor. Iqiniso ukuthi siqolise nje ukuthi sibese Hayi khuleka baba. Hayi ngoba senifikile. Hayi nasi sigelekeqe ngisibambile sikhona. Hayi singaqala senze umsebenzi cha engifuna ukuthi sikhulume ngakho nje ukuthi sikhulume ngalo. Hayi ma ke baba ungaloko esikhuluma kakhulu wena nje indaba yemali so mase simthathile zihamba nahamba naye nimese nawushiya lo 25 ba abithi 25,000 cha lalela ize ulalele kahle. ngilalela Iyo le ndaba. Oh hayi mawuthi uzokhuluma ngayo njengamanje angiqale ngilande yena ukuze usheshe yashesha phela manje manje ngiyaza khona manje. Hayi sajina sichitha isikhathi sethu nje lo muntu. Thuthula saje. Uyabona lapha ngathi kunobugebengu khona. It better be. Afikile la madoda lawo bebekutshela ngeenkomo ukuthi ngoba ngathi bafuna ukukhuluma indaba zelo bolo bafuna kathenge hey wona lama nangoma mbamba madoda. Ukwenzani? Ungasanyakazi nami. Uyona impela. Cha akusiye. Hayibo. Usazi ukuthini mawuthi akusiyena? Yini kanti le? Ushuthi ambona njani? Vula la sayitshena ubheka kuyena lo. Cha bobo akusiyena. Vula buko. Akuyena lo. Njobe Yini? Ucela abantu nje Bhongo kwenzekani? Hey, hayi sayixoxela. imina lo. Nixoxani yini leyo Bhongo? Buka. Hawu, ngoba wena nje. Kahleni ngesimanje. 25,000 dola ukwenqhamuka uhlangana. Hayibo hey. Sithi kwenze njani? Sayitsheni ba. Besithi zobaxosha benzeni? Hayi bavakashile. Yini Bhongo? Imina ubuka isithombe samangazi kahle. uBhongo kuthiwa u25,000. U25,000 mako. Baphoyisa. Imani nilalela amaphoyisa.
azongichaza awubachazele esayitsheni lalelani kusho ukuthi manje khona indoda yakwaXulu eyebelwe inkomo zayo akoni kwaXulu la ya silokho engizama uchaza lalela manje le ndoda inhlanhla le ibimazi lo muntu oyintshontshela inkomo zayo ngoba kwayisebenzela ngaphambilini so manje usinikeze igama thina saqhafa ekhompyutheni kwavela isithombe sikabhongo manje yiyo lento esihlanganisa yiyo le ndaba sila uyabona wena Bhongo lesithombe sakhe sesihamba isithombe kuhlangana namaphepha nesithombe namaphoyisa no 25,000 no ngiyabona lesi ngiyabusikhumbula kahle la sasiphuma embondweni ngadlula yabo eburial abashuta khona ijona embondweni othethe isithombe sasiphuma embondweni ngahamba ngadlula khona ngasithatha isithombe ngibona ngangineme nje ngiyamoyisela hayi yakubeka lapha lo muntu wangitshena ukuthi mangingakhokhi uzosihambisa sibeke ukudongeni mina sibinya ngeentathu but anginakanga ukuthi usifaka kodwa Bhongo wena ngoba ungazi ukuthi mawuhamba ushuthe emgaqweni labantu mawungasayikhokhela ithombe ayithatha bayoyinameka ezitolo hayi mina bafo ikhona indlela engicabanga ukuthi benza ngayo yazi banomkhuba wani wena mfowethu banokuthatha bazothatha isithombe sakho bazothatha iID yakho mase befaka isithombe sakho bambe bevula ama-account kuzo zonke iy'tolo ungene ebishini uthola usufunwa ngapha nangapha kuyini kuthiwa u-credit bureau la okusho ukuthi nani nenza ifraud la kwangena iy'thombe nawo amphoyisa bafo yazini bafo no 25,000 bafo kwenzakalani ngale mali biyakubani kuzokwenzana kwenzekeni imake bafo ukuthi ithembe ngihleli bafo ngicabanga ngabona ukuthi hayi la endlini kunzima ngakuwena sibaningi khona oBhongo khona oGogo noWini sibaningi wasubamba inkunzi sase hayi bafo angibambanga inkunzi ngitheme ngicabanga ngibuka indaba kalo 25,000 ngacabanga ukuthi kunesu yabona isu lakhona awuthi yabona njengoba uBhongo ubeza uboshwa yena bebezomthatha bamvalele wona bafo yabona Bhongo bebezokuvalela kuthi ngo10 ngikhiphe umkhipha ngo10 akithi phela ngizobe sengutholile lo 25 emva kwalokho ngithathe u200 rand ngithi pi Bhongo owakho lo sengibonga ukuthi hayi phela siyisolile imali yabona wena Gogo ngicabanga ngithi 500 yabo ngisuka lapho ngiza kuwena bafo ziningi inkinga le ndlini uyabona nawe ogesi babheke wena amanzi abheke wena notelefoni babheke wena usungididisa hayi akididisa usungididisa bafo yabona indlela engichaza ngayo bafo nawe ubuzobona wenza ngithathe wonke ngithi ti kuwena bengisuka lapho ngize unkosikazi kamfowethu avela kangifuni uqinisile mina into engifuna ukuyazi bafo amaphoyisa afike kanjani la endlini cha ake sibenze kanje thina singamaphoyisa siyasebenza ngiyabona sayitsheni ifike kanjani la ukulalela ufuna ukulalelwa njengamanje sizela ngoba sizosebenza hayi ukusinisa amahleza uyabona lo ukube akungenxa yemfowabo wena Themba impela ubuqotho bakho abe ngumfakoza nkonzo manje hambe naye ngoba lento yenzile phecelezi defeating the ends of justice yangizwa na washaya usayitsheni washaya usayitsheni hayi bafo kodwa mobheka ubuka sebethi bazobopha mina manje yabo futhi bona ngempela banganalo iqiniso bafo bebethi bazobopha uBhongo sebeyashila hayi kodwa Bhongo ndoda kangaka abantu ucathi bathengile iphepha buka nje wena ngoba uyazi indaba zokuthenga amaphepha manje wathi umuntu ezokudayisa uthenga amaphepha buka nje Bhongo usuyi-celebration akekho umuntu ongakwazi manje uyabona udume wonke umhlaba manje buka nje uphume kwini yini igama lalo i-Durban Day shuthi zonke iy'nsuku uhlala uphuma nje ephepheni